asikhandi ziyenzeka. uLimit Nala waluwina iQuantum laphayana kwiMother of All, noma abanye babebheke ukuthi uMenzi uyozoluwina ngezifiso, abanye ngokuvota kwabo, kodwa-ke kwangenzeka kanjalo. Uyabona-ke kunevideo etrendayo laphayana ku-TikTok kaMenzi la invitwe khona i-podcast ecula le ngoma ethi uyazi ngiyakuthanda, ucula leyo ngoma bese kuba khona abantu abakhomenta ngokudideka, hawu kanti le ngoma iculwa uLimit. Manje lento-ke seyivusa umbuzo othi kungenzeka yini ukuthi labantu abavota bebevota nje ngoba kune-influence ekhona kodwa beba-confuse labantu bobabili? Kungenzeka ukuthi khona umuntu ovote ethi uvotela uMenzi kanti uvotela uNala, omunye ethi uvotela uNala kanti uvotela uMenzi, ngoba bevota bengazi. Mina-ke ngibathanda bobabili ngokulingana, futhi ngempela uma ungangibuza manje ukuthi ubani engathi kwakufanele ngabe uyaluwina iQuantum, ngempela nginganenkinga ukuthi lokho ngikusho. Kodwa ngenhlanhla-ke le video engiyenza lana ayimayelana nami kuleso sigaba. Ngisuke nje ngabona leya nto eyenziwa iLadies House ukuthi kungenzeka ukuthi babenza bengazi, ababazi nalabantu, abazi namaphimba labantu, abawazi nalomculo walabantu ababe bavotela. Asikhandi ziyenzeka.